nomhlaba, Thixo olungileyo, unguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu ongunaphakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu weqiniso ukuthi usihlengile kwazokalana. Sesiphinde Nkosi sifunda isifundo sesithathu esihloko sasisithi ubuNkulunkulu bukaJesu Kristu. Siyacela ubulungileyo ukuthi uthululele umoya wakho ongcwele, usiphe ukuqonda Nkosi izwi lakho njengendlela ufuna ukuthi siqonde ngayo sisemhlabeni phansi. Yiba nathi esikhathini samanje siyacela ngoJesu inkosi yethu, amen. Ngiyababingelela abazalwane ngey'ndawo ezahlukeneyo. Isihloko sethu esikhuluma ngaso namhlanje sithi ubuNkulunkulu bukaJesu Kristu. ubuNkulunkulu bukaJesu Kristu. Indimana yekhanda esizoyifunda nesizokhulumela phezu kwayo itholakala kuJohane ngokukaJohane 1 uvesi 1 novesi 14. ngokukaJohane 1 uvesi 1 novesi 14 efundeka kanje. John 1 vesi 1. Ekuqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi wayekuNkulunkulu, uLizwi wayenguNkulunkulu. Uvesi 14 uthi-ke, uLizwi waba yinyama, wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. Amen. Inhloso yalesi sifundo ukubonakalisa ukuthi uJesu Kristu unguNkulunkulu. Imibhalo iqukethe ukwambulwa kukaNkulunkulu kubantu. Kungesikhona ukuba kuphela aqondiswe nsuku zonke, kepha ukuba azi futhi nguNkulunkulu. Sinelungelo lokuba sazi okuthile ngobuNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu uzambula kanjani yena ngomzimba, nokuthi uNkulunkulu yena wazambula kanjani yena ngomzimba wobuntu. Mhlawumbe umuntu umbuzo akazozibuza wona ekhaya ukuthi ube khona isikhathi esingakanani uKristu na? Cela siphinde siyifunde ukuthi sithole ukuthi sifundani ngoKristu embhalweni. Cela sibuyele kuJohane uJohane 1. Ngicela sibuyele kuyo incwadi ngokukaJohane 1 uvesi 1. Njengamanje sizofunda uvesi 1 kuya kuvesi 3 bese siyajomba futhi siyofunda uvesi 14. Uvesi 1 uJohane 1 vesi 1 uthi, ekuqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi waye kuNkulunkulu, uLizwi waye nguNkulunkulu, yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye uLizwi, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Uvesi 14 bese athi, uLizwi waba yinyama, wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. Engathi nje siyakuthola kula mavesi esisiwafundile, sithole ukuthi uLizwi lo wayekhona kwasekuqaleni. uLizwi wayekhona kanye noNkulunkulu. Uma ufunda uvesi 1 uthi wayekuNkulunkulu, wayekhona kanye noNkulunkulu uLizwi. Futhi siyathola ukuthi uLizwi lo wayenguNkulunkulu. Uma uvesi 14 mase kuthiwa uLizwi waba yinyama, wakha phakathi kwethu, siyabantu siyinyama, sakhe kuphi? Emhlabeni. So sesiyabona ukuthi uLizwi waba kulo mhlaba ezokwenzani? Ezokwembula uNkulunkulu, ngoba siyathola ukuthi sabona inkazimulo yakhe. uLizwi waba yinyama, shuthi waba umuntu njengathi. Uma ushaya umuntu akafani nesihlahla. Umuntu yini? Uyinyama, uyazwela ubuhlungu, uyalamba, uyagula, uyakhathala. uLizwi wakwazi lokho, waba yinyama, wakha phakathi kwethu. uLizwi wayaziwa ngokuthi unguNkulunkulu, indodana, ngoba esitheni masifunda iqala uLizwi ekuqaleni wayebani? Wayekhona uLizwi, wayekuNkulunkulu, wayenguNkulunkulu. uLizwi uvesi 14 kuyavela ukuthi sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise. uLizwi-ke wayeyindodana ngoba wayenoyise.
egcwele umusa noqiniso. uLizwi waziwa ngokuthini? Waziwa ukuthi ngoba ekutheni eqala naye wayenguNkulunkulu. UNkulunkulu bani-ke? UNguNkulunkulu indodana, ngoba ukhona uNkulunkulu Baba, ngoba uLizwi laqhamuka sekukhulunywa ngaye ngobani? Nguyise. Mhlawumbe umbuzo uzoba ukuthi-ke, wawukhona yini umehluko phakathi kukaNkulunkulu Uyise noNkulunkulu Indodana? Ngabe waba khona yini umehluko-ke phakathi kaNkulunkulu Uyise noNkulunkulu Indodana? Kodwa sesizwile kushiwo kwathiwa uLizwi uke weza lapha emhlabeni wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe. Ake sifundeni kamaHebheru. AmaHebheru 1 uvesi 1 kuya ku-3. AmaHebheru 1 verse 1 kuya ku-3. Isihloko saleli ngicela sisibuke kahle ukuthi sibhale kuthina uKristu mkhulu kunezingelosi. Singakhohlwa-ke sithena ubuNkulunkulu bukaJesu Kristu isihloko sethu sesifundo sethu. Njengamanje isihloko sakela kumaHebheru 1 uvesi 1 kuya ku-3 lapho esizofunda khona kuthiwa nje uKristu mkhulu kunezingelosi. uKristu bani? uJesu loyo. uKristu mkhulu kunezingelosi. Uma sifunda kuvesi 1 kuthiwa-ke AmaHebheru 1 verse 1 kuya kuvesi 3. Uvesi 1 uthi-ke uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Verse 2, ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana. Ukhulume kuthina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke, owadala ngayo futhi izwe. uNkulunkulu ugcineni kwale mihla ukhulume kuthina ngendodana. Okay. Ayimise ukuba ibe yindlalifa yakho konke, owadala ngayo futhi izwe. 3, yona ethi ingikubengezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo, isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Amen. uNkulunkulu sike sathola ukuthi uLizwi lapha novesi 14 weza enenkazimulo enjengendodana yedwa ezelwe kuyise. Kuthiwa ekugcineni uNkulunkulu wale mehlo ukhulume ngani? Kuthini? Ukhulume ngendodana ayimise kube yindlalifa yakho, owadala ngayo futhi izwe. Siyakhumbula ukuthi sithe masifunda uJohn1 uvesi 1 kuya uvesi 2 wakhona uthena-ke konke kwavela ngayo, ukuthi uNkulunkulu wadala ngalo Lizwi lo. La njengamanje sekuze kuba ukusobala ukuthiwa-ke ngendodana ayimise kuba yindlalifa yakho konke, owadala ngayo futhi izwe. Kanti laphana kuvesi 3 uvesi 2 kuya ku-3 kuJohn1 kuyavela ukuthi konke kwavela ngayo. Konke okuveliweyo kuvele ngale ndodana, laphana kuvezwa ewuLizwi ukuthi konke lo Lizwi kuvele ngaye. Njengamanje kuthiwa-ke owadala ngayo futhi izwe. uNkulunkulu ini? Indodana yakhe. Ubani? uLizwi. uLizwi indodana kaNkulunkulu eyayikhona ekuqaleni, ikuNkulunkulu, inguNkulunkulu. Uma sifunda isihloko laphana AmaHebheru 1 verse 1 sithi uKristu mkhulu kunezingelosi, kuchazwa ngaye-ke lana okuthiwa konke naye uNkulunkulu edala izwe walidala ngaye, kodwa yena uyini? Uyindodana. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithi ngendodana, uyindodana kaNkulunkulu. Esithe masifunda kuJohn1 kuthiwa uLizwi wayenguNkulunkulu ekuNkulunkulu. 14, futhi uLizwi wehla wazohlala phakathi kwethu eyisimo senyama. Kuthiwa qaphela, uKristu kuchazwa kanje, uchazwa ngani? Ngenkazimulo kayise. Okokuqala lokho. Okwesibili, ngesimo esibonakalisiwe sobuntu bakhe. Wachazwa nangani? Nangokuthi ngomfanekiso kaNkulunkulu ongabonwayo, ngomdali, ngomsindisi wezinto zonke. Lokho nje kuvezwa la uKristu uma kuthiwa ngenkazimulo yakhe. Uma kuthiwa umuntu-ke inkazimulo, ngelimi lesiNgisi mhlawumbe singakhuluma sithi mhlawumpe-ke abanye bathini? Bathi uyareflector, uyabo, ukuthi ukhona ngqo kodwa abangamazi, kodwa uma sekufike mina ngizokwenza ngimele, uyabo, abezokusho kushiwo yimina, ebezokwenza yena kwenziwa yimina,
ngoba ngizoveza ubuyena engekho, ngizoveza isimilo sakhe yena engekho. Yingakho masithiwa uKristu uchazwa ngenkazimulo kaYise, wayezoveza uNkulunkulu lapha emhlabeni. Ngoba sithe masifunda uThimotheyu wesibili 3:16 sithole ukuthi yena yedwa ohlale ekukhanyeni sithole ukuthi inkazimulo yakhe lapho kuthiwa khona okungesondele muntu kuyena kuthiwa ongabonwanga muntu nongebonwe. Samthola uJesu Kristu ekhuluma laphana kuJohane esifundweni esidlulileyo ethi ekhuluma ngoYise ethi nina animbonanga anilazanga nezwi lakhe. So uJesu Kristu ngokwazi asikaze simbone uBaba uNkulunkulu uBaba uYise, wehla yena ngesimo sendodana ezosivezela isimilo sikaNkulunkulu uBaba lapha emhlabeni. Okwesibili mhlawumbe umuntu angayibuza ngawo, umbuzo angayizibuza wona ukuthi ungabe umbhalo wendalo uyavumelana yini nalokhu ukuthi uNkulunkulu kuyavela ukuthi wadala ngale ndodana yakhe, okay? La amaHebheru kuthiwa ngendodana yakhe ayimisile owadala ngayo futhi izwe. Kanti uJohn1 uverse 1 kuya-3 kuyavela ukuthi wadala ngolizwi uNkulunkulu. Lo kuthiwa wayekhona ekuqaleni waze waba yinyama, uLizwi igama lakhe. La kumaHebheru ubizwa ngokuthi uyindodana kaNkulunkulu, uLizwi uJohane. Manje umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi-ke kungabe umbhalo wendalo uyavumelana yini nalokhu? Masifunda uGenesis 1 uverse 26, uGenesis 1 verse 26 uma ufunda uthi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. Bengifuna nje kakhulukazi lo line ongaphezulu ukuthi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Uma uqaphele isisa la ngoba uNkulunkulu ekuthiwa wathi uNkulunkulu masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Uma usuqaphela nje lenkulumo ukusetshenziswa kwesabizwana esithi usi masenze, lesi sibozala ukuthi ukusetshenziswa kwalesi sabizwana ukuthi wesithi si uNkulunkulu uthini ukuthi-ke masenze, kukhomba ukuthi kokukhona ongaphezu koyedwa. Akasho uNkulunkulu ukuthi mangenze, bathini wathi masenze. Kukhomba ukuthi kokukhona ongaphezu koyedwa abasebenza emsebenzini wendalo. AmaKristu akholwa ukuthi babengabathathu ngoba uGenesis 1 uverse 2 ukhuluma ngomoya kaNkulunkulu nawo owawukhona. Lokho amaKristu akholelwa yikho ukuthi babe bathathu ngoba uGenesis 1 verse 2 ukhuluma ngomoya kaNkulunkulu ukuthi nawo wawukhona. Uma ufunda uGenesis 1 verse 2 uthi wona umhlaba wawuyihlane elingenalutho, kwakungubumnyama phezu kodwa, kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Okay, uGenesis 1 verse 10 uqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Okay, masithiwa kepha umoya kaNkulunkulu wawungenalutho, wawuyihlane elingenalutho, kwakungubumnyama phezu kodwa, kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Okay, wayekhona uNkulunkulu kodwa futhi uNkulunkulu uzwakala ethi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Sithe masifunda kuJohane sathola ukuthi uNkulunkulu wadala ngolizwi, ngaphandle kwalizwi akuvelanga lutho, konke kuvele ngaye. Lo lizwi kuthiwa emgcineni wagcina seyinyama sakha phakathi kwethu. ULizwi wabonakala esekuthiwa yena uyindodana. Yebo, wayekhona enguNkulunkulu, eqani wayekhona uLizwi kuNkulunkulu enguNkulunkulu, kodwa futhi uma usuthola indawo yakhe uyindodana, kudalwe ngaye, ukhona uYise. Uma ufunda la umlando wokudalwa sekuyabona ukuthi okay, kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Isihloko saGenesis 1 verse 1 sithi ukudala, kuqala nje kudala uNkulunkulu edala amazulu nomhlaba. Sisho ukuthi wayekhona uNkulunkulu uBaba, kukhona uNkulunkulu indodana, lena uLizwi, lena umaHebheru ezibizwe ngegama kuthiwa uJesu, kuthiwa uKristu, uJesu Kristu.
Ngisho kuGenesis 1 verse 26 siyamuzwa uNkulunkulu njengamanje uNkulunkulu uthi-ke masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. So incwadi lana amaHebheru 1 verse 1 kuya ku-3 iyahambisana nencwadi yabaseKolose, kwabaseKolose 13 verse 17, kwabaseKolose 13 verse 17. Ngiyaxolisa, abaseKolose 1 verse 13 to 17. AbaseKolose 1, ngiyaxolisa ngenze iphutha, verse 13 kuya ku-17. Uthi uma ufunda isihloko salapha sithi uPawulu bakhulekela kuJesu. uPawulu bakhulekela kuJesu. Uma ufunda verse 13 uthi-ke owasikhulula emandleni obumnyama, okay, nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe, okukuyo sinokuhlengwa, ukuthethelelwa kwezono, yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa, izibulo lezidalwa zonke. Indodana kaNkulunkulu lena bazalwane. Sekuthiwa-ke ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungabonwayo, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, nokuba kuyimibuso. Mase sithiwa-ke konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Ini? Indodana kaNkulunkulu. Ngoba sithena masifunda laphayana ku-13 uyaqanda usho wasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. Okay. Ekugcineni kuthiwa-ke le ndodana okunjani? Konke kwadalwa ngayo. Uma usufunda uverse 16, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. U-17 uthi yona ingaphambi kwakho konke, nezinto zonke zimi ngayo. uJesu Kristu akasiyena nje umuntu nje kuphela esingamtrace sithi une-date of birth ukuthi uzalwe nini. Wayekhona ekuqaleni, enguNkulunkulu, ewuNkulunkulu, uNkulunkulu wadala ngaye, eyindodana. Kodwa yena uNkulunkulu bakhe izinga lakhe kwakuthiwa uyini? Uyindodana. Ekudalweni sithe masifunda uGenesis 1 verse 2 sathola ukuthi kwangeyena indodana kuphela, kwangeyena ubaba, uNkulunkulu ubaba noNkulunkulu indodana, kwakukhona nomoya. Kuthiwa kepha umoya kaNkulunkulu wawenzani? Wawehla wenyuka phezu kwamanzi. Amen. So esikutholayo uNkulunkulu edala nje umuntu mhlawumbe uma eseyifundela yena ekhaya kuyo incwadi kaGenesis 1 verse 2, uzothola nje ukuthi uNkulunkulu nasekudaleni kwakhe wayekhuluma bese izinto ziba khona. Ngoba nje uma ufunda uverse 3 uthi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Yabo, uNkulunkulu wayekhuluma ngezwi, izinto zenzeke kanjani? Zibe khona. Uqhubeka ufunda uNkulunkulu, mase uphinde uqhubeke uphinde uNkulunkulu uthi uNkulunkulu wathi kuverse 6 khona laphana kuGenesis 1, uNkulunkulu wathi makube khona umkhathi phakathi kwamanzi, kwahlukaniswe amanzi namanzi. Okay, uNkulunkulu wakhona apha ekudaleni wayezinjani? Wayidala ngani? Ngezwi, izwi likabani? Lakhe. Ethi makube khona, kube khona. Sesiyathola ukuthi kwakungafani nami, mina nje ngikhuluma ngezwi nje lami kanjena, kodwa izwi likaNkulunkulu liyizwi eliphilayo. Ngoba usufunda uJohn 1 verse 3 kuthiwa kepha konke kwavela ngaye. Ubani lo? uLizwi. uJohn 1 ugcina ebizwa ngobani? NgoLizwi. Mhlawumbe ukuthi sithi ukuthi ukukhanya kancane uma ufunda lapha nje uJohn 1 ukuthi ufunda uverse 15 wakhona. Uthi uverse 15 wakhona, uJohn wafakaza ngaye wamemeza wathi, lo Lizwi, uJehova wafakaza ngaye wamemeza wathi, nguyena lona ebengisho ngaye ukuthi lowo ozayo emva kwami uvelile phambi kwami, ngokuba wayekhona kuqala kunami. uJohn lo, uma usiqhubeka sifunda ngoLizwi, uthi
uJohane wafakaza ngaye wamemeza wathi, nguye lo ebengisho ngaye ngithi lowo ozayo emva kwami uvelile ngaphambi kwami nokuba wayekhona kuqala kunami. Mhlampe ekufuna engathi ngenze iphutha lokuthi ngilibale ukusho ngoba ngilokhu sifunda ukuthi uJesu wayewuLizwi, uJesu uyindodana kaNkulunkulu, uJesu wayekhona esiqaleni. Isihloko nje siphezu kwendima nayekhanda yethu namhlanje sithi-ke ubuNkulunkulu kuJohn 1. Isihloko silapho sithi-ke ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu. Ngisho iBhayibheli uqobo limveza uJesu Kristu uNkulunkulu. Sithi isihloko sakhona lapha uJohn 1, ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu. Lokho sekusho uJohn wayefakaza ngaye ethi lo ozayo emva kwami uvelile kuqala phambi kwami. Uma mhlawumbe nje ukukhumbula, uma uzofunda laphana kuMark 1, isihloko saMark 1, uMark 1 verse 1, isihloko siphezulu sithi khona ukufika kukaKristu nokumenyezelwa nguJohane uMbhapatisi. Nokumemezelwa nguJohane uMbhapatisi. Siyathola ukuthi okay, uJohane kanti bebekade memezela ngobani? Bebekade memezela ngoJesu. Uma sisifunda sona isihloko lesi sithi-ke ukufika kukaJesu Kristu kumenyezelwa nguJohane uMbhapatisi. Kanti laphayana uthini uJohane? Uthi uJohane wafakaza ngaye wamemeza wathi, nguyena lo ebengisho ukuthi lo ozayo emva kwami uvelile ngaphambi kwami ngokuba wayekhona kuqala kunami. Isihloko saMark 1 verse 1 uthi-ke ukufika kukaJesu Kristu kumenyezelwa ngubani? nguJohane uMbhapatisi. So mhlawumbe ivesi esingathanda ukuyifunda uverse 1 uverse 7 akhona lapha kuMark 1 verse 7 kukhulunywa ngoJohane la intshumayelo kaJohane. Kuthi uJohane lo uverse 6 uyachaza ukuthi uJohane wayembethe eveza ukuthi wayegqoke kanjani. Kodwa uma usufunda u7 inkulumo kaJohane kuthiwa uJohane washumayela wathi, emva kwami kuyeza onamandla kunami. Uyabo, emva kwami kuyeza kanjani? Onamandla ukunami. So uJohane wayiveza la ukuthi uJesu Kristu mukhulu ukunaye, ngoba yini? UnguNkulunkulu mukhulu. Yebo, uJohane wawumJohane Bhapatisi, kodwa uJesu Kristu unjani? Mukhulu kunayo. uJohane ovela lapha encwadini kaMarko nakuMateyu 3, uJohane ovezwa ememezela ukuza kukaJesu Kristu. Lona sithi uma sithola lapha kuncwadi uJohn 1 verse 15 uthi uJohane wafakaza ngaye wamemeza wathi, nguye lo ebengisho ngaye ukuthi lo ozayo emva kwami uvelile ngaphambi kwami. Ufunda futhi uverse 18 lapha mase kuthiwa khona akakho oke wabona uNkulunkulu, indodana eyodwa esesifubeni sikayise yiyona embonakalisile. Amen. Lokhu siphindelile nje emuva lapho kuthiwa khona uTimotheo wesibili 3 uverse 16 ethi akekho seke wambona, uhlala ekukhanyeni uNkulunkulu nongabonwa yimuntu. Esifundweni esedlulileyo sathola ukuthi okay, indodana yakhe kuphela embonileyo. Nakho namanje kusasho ukuthi akekho wake wabona uNkulunkulu, indodana ezelwe yodwa esifubeni sikayise iyona embonakalisile. Amen. Ilokho esingathi sikufundile esifundweni sanamhlanje. Sifunda ukuthi ekuqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi elinye igama laNkulunkulu, indodana. uLizwi, uma kukhulunywa ngolizwi eBhayibhelini kukhulunywa ngoJesu Kristu uqobo. Kuthiwa ekuqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi wayenguNkulunkulu, uLizwi wayenguNkulunkulu. Indima nethi ekhanda lesiyitholayo mase kuthiwa uLizwi waba yinyama wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe njengeyodwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. Thole uLizwi eyindodana kaNkulunkulu, konke kudalwe ngaye. Sathola nakumaHebheru 1 uverse 1 kuya kuverse 3 sathola ukuthi ekudalweni kukhona uNkulunkulu Baba, kukhona uNkulunkulu Indodana, kukhona uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Amen. Sithandaze. Mdali wamazwe nomhlaba, siyanxusa Nkosi ukuthi konke ususazise khona esikhathini samanje babulungileyo siqonde lamaqiniso omoya wakho ongcwele watolike ey'nhliziyweni zethu ngokubona usekhaya ezulwini ukuthi sidinga ukuba sifinyelele lapho nalapho. Yeba nathi Nkosi, siyathandaza, sikholwa ukuthi uzosenzela lokhu
nokunye obonayo usekhaya ezweni ukuthi siyadinga nalapho esingakafinyeleli khona. Nkosi, iy'nhliziyo zethu ngokulangazelela kwazo uzosenzela umusa Nkosi ukuthi sigcine sesifikile sesiqondile. NgoJesu Kristu oyinkosi yethu siyakhuleka. Amen.